So impilo yami iphethe kanjani because mina hayi. Kade ngafika la mina. Ngabe ngibuza wena ukuthi kuphethe kanjani impilo. Hayibo, nami kade ngafika la and yazi kunomuntu engifuna ungiphelezele siye kuye. Ngiyacabanga ukuthi uyamazi. Ulihle. Hayibo, umngani nolihle wena. Ya why? Hayibo, kusukela nini? Cela uze ngapha kancane. Angikuzwa kahle. Umngani wakho ulihle. Umuntu othanda abafana kanjena. Awuzi ukuthi umngani wami uthanda abafana. Hayibo. Vele uthanda abafana. So njengoba umemeza ufuna ukuthi ubani? Wehlisa umoya. Vele umngani ukuthanda abafana, niyabathanda abafana, nawe uthanda abafana, nonke nithanda abafana, nawe uthanda abafana, abafana omeli yonke into abafana, nithanda abafana. Hayi abafana, abafana. Nithanda abafana. Hayi abafana. Futhi sinethalente lokuthanda abafana. Sawubona. Kunani? Hawu sekuyenziwa nje kanti umuntu omayizela kini ngesihle. Khona ukuthi ububizo obala ngazi. Oh shit, sesiyagwemana la ekhaya. Kokuqala bengafuni wena uphi mina? Kusethi ngiya-avoid oqala umima akasahlale kanti okwesibili bewa yini nalawo basaba nabangaba. Vela ngisomngani wakho ngumngani kamina. Kokuqala nje ngoba usungiphaphela yimi ngakukhulumela nomini ukuthi ube umngani wethu. Awu. Ubani okubuzini? Kahlisi. Bengafuni ukushaya kodwa wena kancane Nyenyenyenyenyenyenye shaba. Kitla ubonisa amasiko. Ngobela nje lonke PC. Kahle kahle wena ubingelele uzani nawe. Ukhuluma nawe nayihlala. Awuzwanga yini? Kahle kahle ubingelele uzani nawe. Ha. Ndio asangana yini? Aboni nobabili mhlathwe ngisomtshela ulalusha. Yabona ke into oyenzile. Angithi uyenza Seka sana.